Nginibingelele ngiphinde nginamukele emakhaya TV bafethu is long time nami ngiyasenikhathele yini ama come and go kodwa ngezimo zempilo bafethu kushiyo indoda afanele ipaquze as much as ngithanda nami ukuthi nginilethele indaba egcineni lezi indaba kimi ayisiyona icontent mabe ngekho abantu bafethu ayikho into engingeza nami ngithi ngizothi nazi indaba zamanga cha kufanele kube bakhona abantu nezindaba nami engizibonayo ukuthi ziyadeserve ukuthi ngiyilethe kini ngoba khona abantu abanokungixoxela indaba thola ukuthi indaba zakho ikolodela nje umashonisa u2000 ubone bafethu nawe ungayizama lento kodwa sikho lapho ngiyajabula ukuthi sibuke sihlale nani kwagogo la ekhaya ke ila esifike sixoxe khona zonke indaba eseyihlulile ukuthi abanye abantu beyixoxe ngenxa yokuthi emakhaya abanye abantu bayahluleka ukukhuluma indaba nabazali babo abanye obaba bangobhongoza abanye omama bawoma intuli kayi1 mobuka iskim sami uzomazi uMaNtuli ukuthi uMaNtuli akabhedelwa so abanye abantu banjalo ke so abanye abantu abakhona ukuthi bekhuluma indaba nabazali babo direct nami ngeke ngaba nayo leyo nkinga leyo futhi le generation yethu yakhuliswa obaba abangobhodloza bo obaba abangophulase obangophumasilwe obaba lungafakwa kubo libuya nodaka mongabuka nje khonto engade ngiyibuka ama 2K kukhulunywa ngothisha abafundisa izingane zamanje nalabo babefundisa thina so nasemakhaya kanjalo qala othisha wongeke ujive nabo but manje izingane ijava nothisha ko TikTok nathi abazali bethu asikhona ukukhuluma nabo yonke into ingakho namhlanje nginithulela nangu usisi naye ongixoxela indaba engithintile ngabona ukuthi le iya deserve ukuthi sizohlala sonke lekhaya siyidingide le daba sibone ukuthi singaphuma ngani bafethu usithe neEasyBet basahlangene nemakhaya TV cela ningaqhubeki ningayeki ukubhetha ngeEasyBet niqhubeke join uEasyBet using promo code SITHE50 ngoba yini na EasyBet is the best betting app ekhona la eSouth Africa siswami ngikubingelele ngiphinde ngamukela emakhaya TV yebo sawubona bhuti njani ngiyaphila mina unjani wena ngiyaphila noma kukade ngagcina ukushutha kodwa ke ngiye ngithi mina la ekhaya umuntu mesathi uyaphila lokho kuyisiqalo sokunqoba zonke izinto ezikhona ngoba mawuzothi wena uphili ngiyengibona ngathi inkinga zakho zakudefeata kodwa mongavuka ekseni uthi ngiyaphila konke okunye okulandela amasaphila khona abantu aba right empilweni abanazo zonke izinto abanemali abangena inkinga aba perfect kodwa uphethe isifo senhliziyo ufisa ngathi engathola umuntu engamdonethela inhliziyo so yakhe inhliziyo mayisaphamba clean nomphefumulo wakho usaphuma ngomoya ongcwele alibonga igama lenkosi hey kunjalo kodwa ke phela siyasho ukuthi siyaphila ngoba inyama isisahlangene nomphefumulo kodwa nje hayi akukho right kwenze njani hey dwami kuningi okwenzakalayo yabo so kahle kahle ngikhulelwe yabo Ukhulelwe? Yes ngikhulelwe Okay so ingakho ngize ngabhalela la ekhaya congratulations how angazi no noma ngwami angazi uzothini but ingane lokho kwathi inhlo ngokwami ukwazi isibusiso sivela kumdala angazi noma ngikwamukele lokho ngoba into edala ukuthi ngize ngibhalele la ekhaya iyona indaba yokuthi ngikhulelwe leyo ukuthi ayingiphethe kahle emoyeni wami yabo and ayingilalisi nasebusuku so kunomlisi ebengithandana naye okay ngingasho ukuthi sisathandana ngoba asikakahlukana akekho ke walikhipha lelo ukuthi usehlukene nomunye but ile nkinga le phela yabo so ekuthandaneni kwethu sesinesikhathi eside nje impela sina 3 years sithandana and ngaze ngathola ukuthi ngikhulelwe so mangithola ukuthi ngikhulelwe uGuy useyangibalekela okay ukungibalekela kwakhe mangibuza isizathu sakhe sengiyathola ukuthi wasekhaya but ubengifihlela all along wakini or ibongo ziyafana ngingasho ngithi owakithi okay owakithi mina isibongo kwaZungu okay yes but yena owakasithole bengazi ukuthi owakasithole okay but owakaZungu naye wakwaZungu yebo owakwaZungu futhi kuyifamily eyodwa okay njengamanje mina no-aunt ekhaya nomalume ekhaya nomfowethu nodadewethu omncane bonke bathi hawu siyababaza
but ngiyafisa ukwazi ukuhlangana kwenu because ngicathi kusebantwini ukuthi mawudibana nentombi ngaphandle kwalabo abaholwe emaklabhini kodwa mawuthi besenina 3 years ngiyacabanga ukuthi besenithandana besenazana ngoba umuntu mayezothi kwaba i-one night stand eklabhini bengingak-understand ukuthi kuthiwa emaklabhini ziyenzeka. Nahlangana kanjani? Sahlangana esikoleni. Okay. Ukuhlangana kwethu esikoleni kwaba ukuxoxa ukuthi elobe ezwe abangani bami bengibiza bethi hawu Mazungu yabo. Kanti shuthi yena uyangithanda. Okay. But mefika wasale sengasaliveza iqiniso lokuthi wakazungu. Wafika sathandana ekuthandaneni kwethu akufikanga nje ukuthi angiye deep ukuthi ngibuze ukuthi wakasithole uzalwa umabani yonke le nto leyo yabo. Sathandana nje kwaba kuhle kwaba mnandi but yena wayengifihlela anganoma mhlawumbe angazi ukuthi yena wayazi ukuthi ungazungu. Wayazi. Wena wayazi ukuthi wakasithola. Yebo. Okay. So mase ngithola ukuthi ngikhulelwe ngimtshele phela ngi-excited because umuntu wami yabo. So mangimtshela iqale lapho inkinga echaza khona ukuthi ayi ngeke azakwazi kumele ngisikhiphe isisu. How kungani kumele ngikhiphe isisu seyachaza ukuthi yena wakazungu so ngeke akwazi ukusho ekhaya kuba ukuthi ukhulelise umuntu wakazungu. But mina angithandi ukuthi ngiyikhiphe ingane yami so ngiyafisa ukuthi ningisize because angazi ngempela ukuthi ngenze njani mase kanje and akukho lula manje nami ukuthi ngisho ekhaya ukuthi le ngane le eyakwazungu. Yena lo mfolo kwasithole kwaba kwasithole. Kasithole ngathi kubo kama wakhe. Wakhule ebizwa ngosithole. No. Akakhule ebizwa ngosithole. Ukhula nje ebizwa ngayo uZulu. Because ubefihlela mina because ngoba ekhule ehlala kubo kamama wakhe aziwa kanjalo kodwa uZungu nje. Manihlangana esikolweni ngicathi 3 years mkhulu suke sekuyi proper relationship akusatshontshwana lapho. Yebo. Abantu emakhaya bamangala ukuthi wena sithe usukhuluma indaba kanje no ayisengiyikhuluma manje sengimdala hayi malombi ngimdala. Akazi kwenzeka ukuthi wena umvakashele kubo or beku abantu ngama recess i-relationship yama nawe uyobona abangakini na ubona abangakubo nibonana la kuphela. Ubehleze ngitshela ukuthi uma ngabe kumele ngiye ekhaya kubo kufanele aqala azovela ekhaya because kubo bakholela kakhulu entweni zesintu ikhaya ehlonishwayo kakhulu akufanelanga kulethe umuntu esifazane noma kanjani. So nje besizibona nalela nje mhlawumbe afike erest la ngihlala khona siphume yabo nje bekuphelela kanjalo bengingakaze nje kufike ukuthi fanele ngize ngiye kubo cha. So ekhaya kini abakazi ukuthi wena ukhulelwe. Abazi. Yena ngokuphetha kwakhe ukuthi sikhiphe ayikho futhi enye into mhlawumbe afisa ukuthi ningenza ngayo. Because egcineni phela manje kube sisasikhishwa siyobikwa kubo. Uvelo wakhombisa ukuba nolaka wangavuma ukwamukela. Wathi nje kubo ngeke bayamukele lento. Nje useyayikhipha kona konke akasafuna ukuyifaka. Ucele nje ukuthi ingane kumele ngiyikhiphe ngingamfaki nokumfaka futhi kuyona. Mbukela emakhaya izimo nezimo ziyenzeka futhi zihlukene. Kodwa kuyamangaza ukuthi kulesikhathi kusekhona abantu abanonye ngoba phela unya ukuthi wena umfana wakwaNgobese njengami nje. Ushela intombazane yakwaNgobese uyazi ukuthi yakwaNgobese. Bese kuthi mase kunje bese wena uyaqala ubalekela irresponsibility ngoba phela uyena owayazi ngokuzwa kwami umfowethu. Futhi ke mina la emakhaya asijajani. Angeke ngisayide naye umfowethu ngoba akekho la ngizosada nananga udadewethu okuyena owashelwa imizwa. Kanti futhi abantu bayasho ukuthi igazi ke liyazwana ke. Kodwa ke sisiwami yena uthi ke kubo
kufanele enze izinto right wara kufanele avele kini kuze nawe uvele kubo. Why beningasebenzisi condom? Because I think nakho ukuthi emithise engakaze evele kubo ntombazane kushuthi akuvumelekile phela kubo since kubo kuqondile. Eqaleni sayisebenzisa ikhondom sisaqala nje ukujola yabo. Kwahamba isikhathi ngenxa ukuthi bese sithembana bese ngazi ukuthi umuntu wami straight nami ngumuntu wakhe yabo lonto. So kwagcina sikhuluma futhi yena ephoqelela ukuthi cha fanele siyeke ikhondom. Yebo. Kwaba ukuthi kufinyelela lapho ekuthani silala without ikhondom. Siswami into engizotshela yona yokuqala ukuthi lenkinga obhekane nayo akusiwo oqala. Angisho ukumitha, ngisho ukuthi umithiswe umuntu oyisihlobo sakho or umuntu wakini masingasho njalo. Baningi. But mina njengosithe mina ngwangobese. Kwangobese sinendlela yokwenza izinto. Wena ungakwaZungu omanzini koGwabini. KwaZungu banendlela yokwenza izinto. But i-common ukuthi thina abantu abangamanguni bengiye ngizwe kuthiwa kunezimbuzi ezihlatshwayo, kugeza ubuhlobo, kuneyinhlawulo eziphumayo, wara, yabo. Khona abantu engiye ngizwe mina kuthiwa bayamithisana belamana, umama oyedwa nobaba oyedwa. Kodwa bayaphila. So bengisho ukuthi siyasinda sona isimo sakho. Mhlawumbe mina ngeke ngikhombise ukuzwelana nawe ngoba ngumfana futhi mina ngikhulele. Kodwa ngiyafisa ngathi ungaqina. For the time being sisazozama ukuthi nomfowethu abe nawe ngoba bengicathi bengingaba ngcono ukube usupportive. Maye nama ezokhombisa ukuqhela ngicathi naye uyinje nje ngendlela yakhe yabo. Kodwa ababukeli abakhaya abadala le show ibukelwa abantu abadala kakhulu. Ibona abangasisiza besitshele futhi ukuthi kwenziwa njani because egcineni kini kofanele bazi. Nakubo mfana kofanele bazi la abazali bakhe ngoba akukho ukubaleka. Yebo. Ngathi mangimtshela lokho okuchazayo njengamanje ukuthi fanele lezi ekhaya azohlawula noma bageze umuzi wasekhaya. Wathi nje akafuni ukuthi kuze kwaziwe kubo uyayikhipha. Okuye yihlazo lento enza ngene. Yes, iyihlazo. So leli hlazo fanele sale nawe. Yebo. Wow. Ingako eze wagcizelela because uze wakhipha ngisho imali ukuthi fanele ngani ngiyoyikhipha. Wasicela ngamfaki. Uyacela nje ngingamfaki. Ayikho indlela engamncenga ngayo, ayikho indlela engazamanga ngayo ukumbonisa ukuthi sikulento sobabili but sengumuntu omubi kuyena manje. Sengingazathi yiphutha lami mina ozenzile ukuthi fanele ngimithe o yabo nje sengisele ngedwa kulena angazi ngenze njani. Angazi. Siswami abortion ungayenzi mongafuni and ngihappy ukuthi usticka ne decision yakho ngoba ngicathi yena mayekuphoqela ukuthi wenze abortion ukufaka enye trauma because awufuni ukuyenza and uyohleza ucabanga ngale situation. Lapho uyobusuna inkinga ezothu ukuthi wamithiswa umuntu owakuxhophaza kanti ungakini and wakhipha isisu. So at least njengamanje bhekana nale nkinga le yakhe. Because after all mina ngiyibona into wrong wayenza. Namanje ngoba sila khona intombazane ezoshelwa namhlanje. Ingaqoma namhlanje noma lo eshele namhlanje ngamqoma maqhubeka isikhathi. Angeke sithi iphutha layo because yona isheliwe. But lo okwazile ukuyoshela umuntu emazi ukuthi bayizihlobo. Ngiyafisa ukuthi ababukele emakhaya sebengawubeka umbono mina ngazi but ngokwami wrong. Sicela ababukele emakhaya nisisize ngoba ukuphi umfowethu njengamanje. Ngicabanga ukuthi usekhaya kubo because asisakhulumi uyangibalekela manje. Ngicabanga ukuthi vele wahamba waye emakhaya. Okay, thina njengamakhaya TV sizozama ukuthola inamba zakhe, simfonele, sikhulume naye. Njengomjida thumjida, njengensizwa thukwenye insizwa. Kepha socela ababukele emakhaya ngembono yabo engakazi isidukisa. besisize ukuthi
kuyanetha la into zami engiyiphethe eceleni seyifuna kuba amanzi. Besisiza ukuthi sikwazi ukuthi silandele udaba lakho ngendlela e-right. Mhlawumbe bakhona nabantu bakwaZungu ababukayo la. Nabo bazosisiza ukuthi bona njengabantu bakwaZungu iyiphi indlela e-right mangathiwa le nkinga sibhekene izingane zabo abangayilungisa ngayo. Siyacela abantu abadala, abantu bakozungu ngizoke ngifonele nenkabe yami noma izongithuka ungizwe uMfowamchunu ke ngibuze naye ukuthi angayenza njani kulelo daba. Mhlawumbe khona izindlu labuchopho zesintu engasisiza angazi. Imbukela amakhaya imvula iyana la sikhosela usibona. Ngesizathu sale mvula sivale siswami le video leso qhubeka ngaphandle ngoba sekukhona izinto ezinethayo la okungafanele inethe. Nale camera ngiyayibona isisengcupheni yokuthi inethe. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Uzolithola usizo siswami. Kodwa usizo akusikho ukuthi le nkinga izonyamalala. Ngicathi usizo ukuthi kwenzeke izinto ngendlela e-right. Umfowethu kwazi abazali bakhe nabakho begcine bazile ngoba phela ngeke ukhulelwe abazali bakho bengazi. Ngeke uhlale la eThekwini forever. And isisu siyakhula phela usuku nosuku. And siyakhula because iyona into engisabisayo le ukwenza i-abortion because inyanga seyihambile ngina 3 months manje kwa impilo yami lapho singaba sengcupheni if ngisikhipha isisu.